Kukhona-ke obuzile ukuthi amaphupho ngokukhulelwa wona ngabe-ke achazwa kanjani? Kanti-ke mlaleli wakho njengamanje ungashaya u-subscribe la ukuze ungaphuthelwa-ke yiwo wonke amavidiyo amanye engisazowachaza ngamaphupho. Amaphupho ngokukhulelwa, uma-ke uphupha amaphupho-ke abika isisu noma-ke ngithi ukukhulelwa, uma uphupha-ke izithelo nje okokuqala, iy'thelo eziningi ezahlukahlukene, kuyenzeka-ke uphuphele umuntu wakini noma umngani wakho okhulelwe noma-ke noma ngabe uba osondelene nawe kodwa. Uma uphupha-ke udla izithelo, kusuke kunguwena ozokhulelwa noma kanti vele usukhulelwe. Uma uphupha-ke ubhukuda emanzini angcolile, ukhumbule ukuthi lawo manzi asuke engcolile, hhayi noma imaphi-ke amanzi, kodwa uma engcolile noma udaka olunamanzi ubisha kulona, kusuke-ke kunguwena okhulelwe. Uma-ke uphupha ukuthi ukhulelwe, kusho ukuthi-ke uzoba namawele ngelinye ilanga, ikakhulukazi-ke uma uphupha wona futhi amawele. Kukhona abantu-ke abakwaziyo ukuthi-ke bayaziphuphela bona uma bekhulelwe, kodwa-ke isikhathi esiningi umuntu uyaye aphushelwe ngomunye umuntu. Akujwayelekile noma ngithi-ke akuvamile ukuthi uziphuphele wena. Nawe-ke uma uphupha akujwayelekile ukuthi-ke uphuphele omunye umuntu. Kukhona iphupho-ke othi uma usukhulelwe nabantu-ke sebazi ukuthi ukhulelwe, kodwa kuthola ukuthi-ke umuntu omdala ekhaya uzophupha futhi kodwa esebona ubulili bengane kulelo phupho. Kunenkolelo-ke yokuthi lelo phupho lisuke-ke lichaza ukuthi ingane iyisibusiso, usuke-ke uyiphiwe amadlozi akini leyo ngane. Kodwa inkinga-ke iba lapho le ngane uma isizelwe ivamise-ke ukugula kakhulu, ikakhulukazi-ke uma ingahlawulelwanga kubo lapho-ke izalwa khona. Izidalwa zivamise-ke ukuyibanga ingane leyo, futhi-ke nawe mzali wengane kufanele-ke ingane yakho uyibonge uma isizelwe ngoba inenhlanhla. Noma-ke uzobonwa kumele-ke uyenzele okuthile nawe njengomzali. Ugayeke utshwala besintu, upheke nenyama yangaphakathi, bese omakhelwane bazoyibona ingane bamize, ubize nje umndeni wonke, kuzoba mnandi kudliwe, ku-enjoywe phela ukuthi ingane isifikile. Kunamaphupho-ke esikwaziyo ukuthi-ke uma uwaphuphile wenze okuthile ukuze ukwazi-ke ukugwema okungase kukuvelele noma kuveleleke ingane. Kodwa-ke awokufa nawokukhulelwa awukwazi-ke ukuvimba noma ukugwema uma sekwenzekile kwenzekile. Kodwa-ke kubalulekile-ke ukukhumbula amaphupho osuke uwaphuphile ebusuku ngoba awusizo kakhulu amaphupho. Sonke-ke siyakwazi lokho ukuthi abadala yibona bathumela imiyalezo ngamaphupho, so kubalulekile-ke ukuthi ubalalele. Ukuphupha omunye umuntu ekhulelwe. Ukuphupha omunye umuntu ekhulelwe, lokhu kubika-ke ukuthi kukhona into noma izinto okungezakho ngokufanelekile kodwa ezisezandleni zomunye umuntu ngaleso sikhathi noma ngalezo zinsuku. Kepha-ke esikhathini esingeside leyo nto izobuyela ezandleni zomnikazi wayo. Kungaba yinto-ke kungaba yinto-ke eyifa kuwena noma kube yinto eyakulahlekela esikhathini esedlule, kanti-ke futhi kungaba yisikhundla esanikezwa omunye umuntu ngendlela engasibo ubulungiswa. Sekuzovela imfihlo ukuthi-ke leso sikhundla kwakungesakho. Ngiyacabanga-ke mlaleli ukuthi ukuzwe konke engikushilo. Uma kuthi-ke khona la onemibuzo khona noma la ongazwanga khona, ungasabi ukubuza-ke la kwi-comment section noma ucele inamba, ngizokunika nje ngokuphazima kweso. Kanti-ke ungakhohlwa ukushaya u-subscribe ukuze ungaphuthelwa yiwo wonke amavidiyo engisazowafaka. Ungabuza-ke umbuzo wanoma iliphi iphupho. Mina-ke ngizobe sengibuya nevidiyo ngizokuchazela ukuthi lelo phupho olubuzayo engabe-ke lichaza ukuthini. Nisale kahle emakhaya.